Umsizo wakho bukhulu kakhulu. Ngiyabonga futhi uyabona lento oyenzayo ukuthi abathi mawuthiwa sekukhona incanca ekhona. Usondele kubantu ungathathi isayidi bese ungena kuwonke amasayidi ubuke isimo somuntu ukuthi kanjani bese emva kalapho uyalamula. Ngibonile futhi ufike waya ngani uthe mabuya weza ngakithi ubuza isimo ukuthi sisube kanjani maqedane impi nansi iphilile aze kulwe bantu aze kulwe umuntu. Siyabonga futhi siyabonga ufaka amaqhoboza lokho naye ngiyabonga bafowethu ubusizwa yibo lobu umuntu owenza kahle ukonyeliswa ngokubonga. Akukho imali asinayo asisebenzi kodwa into esinayo ukubonga kuphela. Mangibongile ngisho umuntu efike lambile ekhaya uma efike ethi isisomamba singakanani singangenswa enyoni uyadla ethi maqedane engakhokhi kodwa mayethe ngiyabonga baba noma ethi ngiyabonga mama kusuke kukhulu lokho. Ngiyabonga mfowethu ufaka amaqhoboza lokhulumayo wayisenga inkabi yakho ngemuva mani wayisenga kangaka hayi